Yeah, let me say a prayer ngithandazela igazi. Let me say a prayer ngithandazela igazi. Let me say a prayer ngithandazela igazi. Shy 16 kuvuke nabaphansi. Let me say a prayer ngithandazela igazi. Let me say a prayer ngithandazela igazi. Yebo nyavuma amakhosi labafana bawiki incosi. What's the live, what's the life, what's the live, what's the life? Back again with another video, back again with another reaction. We're about to check out Josie Bioscope. The title says that this boy had clothed off with his mother for years. About to check it out. For those who don't know what clothed off means, it's sex. Huh? Yeah, like clothed off with sex. About to check it out. If you're new to this channel, please like, share, subscribe, do the most. Road to 500 subs. Let's keep on going. And without any waste of time, as I said, umama sekaqala ukulala nosicelo la. Hamba kini. Hamba kini asafuni. Hayi asafuni. Hayi. Akeke. Ulala noma wakho. Yes, sis. Angiphumla ekhaya, angiphumla ekhaya. Nakumele. I want this woman to. Yes, sis. Yes, sis. Hey. Sis. Yo. let's fast forward. Ngibone noma kudliwe endlini angisaphakelwa mina ngendlela e-right. Uyabona sister. So my brother ubani uri stepmother sirobala la buto hawo king to ubonini uboni kang kokwenzakalani kuze wena ucetelo so utsiba kumani bona stepmother kise usirobala la buto waka. Ngithe mangena endlini vele khona uyaboza uyazi ama action wabo abantu mabathandayo uyabona. Ngivele ngabona ngama action wabo lapha endlini. Bewanjani ama action wabo? Ngibangele mina ukuthi lo bhuti seka chifta ubengaphambi kwasisi ngiyabona seka chifta and ngithe mangimangena endlini ngathola ne voice note ngazisendela yona lapha endlini. Okungibuze something ukile wa try confront abuto mara abuti since uli young so enola abuto waka why u betray ntata rona so ka lebaka la go qetele so go robala le mme o ntata tlileng lena awukakaze nje uzu try ukukhuluma naye. Uyangisho unokungishaya ubhuti ngiyamsaba lapha endlini manje yiko ngifonele nina ngoba ngizokhuluma naye uzongilwisa understand ngoba bakhulumile labantu boyithu endlini. I understand lento abayenzayo should bayenza. So uke wena wa try ukukhuluma nobaba kanti ka situation etsa etsengwa mjetso go papa abuti ngina lo mthola yenze so ene ka mo yena le mama ba etsa so kile wabu. Bengingakazi ngikhulume naye ubaba. Beyenziwa yini lento leyo? Bengenza ukuthi nami ngiyasaba ngoba ukukhuluma kwami la mfethu ngangicabanisa nobaba lo muntu ngoba ngiyabona kahle kahle nempahla ngizithola kubaba ezinto eziningi angeke ngisazithola. Understand So sayilina kwekaka ngabuti ntho yetsahala ya go bone stepmother hlothi uma 2 months manje mara ngilibele ngithulile ngiyasaba ukukhuluma yiko ngifonela ngicine sengifonela nina Joseph viewers. Okay, so wena today ufuna ukuthi sikuncede ngani kule situation ya today? Ngicela ukuthi ningincede nje ukuthi siyokhuluma nabo labantu lento yenzakala ngoba ngiphathi kahle mina mfethu ngoba ngisasesikolweni ngapha yabo ngiphathi kahle ngine trauma nje. Ukuphi baba njengoba uthi akekho yini? Usaphumile ubaba. So anyeke imphathe kabi lento ukuthi makakubona one day kuma camera ngoba uzoyibona lento makayibona ukuthi ivelile and then makathola ukuthi akekho lapho kunomhlangano loyo. Because of lena netswantsho udenga ke. Mara mina bengifuna nje ukukhansela lento yabayenzayo labantu understand. So bakuphi bona umama nobhuti? Bakhona lapha endlini. Okay. Awuna taba koparetsa menge Mr Johnson le lovers let's go. Re bone. Kahle mina yazi nalo mama lo wena akekho. You understand? Oh, dumelo bitse. Motho molo le kae? Re teng. Ke mang? Ke ena butwa. Ngihambani Ngina ngekho mina sekabuye. Oh, umuntu omdala asikisi una bathong. Sipalelwe ubhuti lana. So njengoba bekasipalele usipalele ngenxa ukuthi ufuna ukuthi sikhulume nomama nomntana kubo. Ngifike manje intatha. Njengoba ngifike intatha kanje ngisacela ituro mfiki ngisacela ndituro lapho mfiki sihlale phansi angazi amakhiyana ngizakala. Siyaxolisa mntembe. Sorry. Mfana, lokuphotle mwanyana. Asikisi kopa sorry mthomolanyana. So skare fikile mo. O choga buto o comfortable hantle hore ra mthusa anyway still. Nice. Askisi pa ko re fela o ile wa ba le misunderstanding o ska makala ke bitsetsa lava sel side ngane ene se tsana go pa tshwarela Wenkosikazi ngicela usondele la
Kopa itulo nami. Yo. Anihlaleli la. Amakhemela wani ke manje? Nkosi yami. Ya wena ungahlala phambi kobaba please. Umama nosicela. Umuntu omdala re kopa tshwarelo fela re kopa fela le re dulele mo re tle gona le jotsa hantle. Mama kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila muntu omdala. Ngiyaphila. Oh, okay. Ngiyaphila muntu omdala. Motho mo le mona re ngolletse ke abuti mona. Umntana akho omncane. So ngifuna ke batla o tsebane le hlobana jwang wena le ngwana. Ushilo ukuthi we stepmother vele sa. Ngilona stepchild sami lengane. No bhuti we. Naye. Okay. So umuntu omdala nje ngizopha ubhuti ithuba azokhona ukazisa wena nobhuti wakhe nobaba ukuthi kahle wayisilana. So my brother, mama le papa ke ba la buti ke kopa ntho ngwe go joditseng yona ska ne re fihlane go interview o bue nnete because of wena o tlile mo wa go jotsa go ntate hayo ska ntata le teng ke a tseba o ka nne wa tsala o tshabe mara since baba khona ngicela ube free and ukhuluma iqiniso ngoba sizonceda wena la ne family yakho ukuthi nibe right. Yes mama. Yeah mina nginibhalela mina ngoba khona engakuthandi la ekhaya ngoba umama sekaqala ukulana nosicelo la. Umama sekaqala ukulana nosicelo la. Wena ulala Sicelo. Ulala noma wakho. Angilali nomama. Sicelo. Ngilala nomama ngikhulisa mina. Baba, lengane incane kokucala. Umama uyangikhulisa. Umama ngiyangilala umuntu ongikhulisa nini? Wawulala nabo labantwana. Hey, hamba kini man. Baba. Nyala baba mina. Angeke umama ngikhulisa iminyaka engaka. Ngamthola lapho umunye umama mina. Lo mama ngikhulisa ngizona yakude. Akindawo. Oh yini le imaqala yini le? Voice note. Na voice note. Yeah. Akire le rali esre kopa utang voice note ikhube. Thola kopa le thule kopa ngu. Ngingathumela voice note. Awutang voice note kopa lesikara sami please. Sibona into emela ngoba safuna ukumamela. Athi sibone kwenzakalani. Ngana umpresence voice note yake. Bathi baba humi kasimameni. Never you. Yeke bayizwa amaviwa. Tama. Oh, the viewers sidikasi utlwi the voice note re kopa ngmama oba utlwisi. Akira lesi next re kopa utlwi. Wari uyaxoka ke lo mfana. Okay, yinike ichance. Baba thula ke. Ngiyacela umuntu omntala ngicela nithule nisilele. Ufuna kwenzele wena iwulwane izinto. Na voice note. Eyiphi bale ngoba kunama voice note amani. Le uyi-40. Hayi ayile ngi40 le ngapha ngaka. Ufuna ngihambe la ekhaya. Okay. Please. Uthanda impahla uzithengele wena. My brother soyivule kanjani voice note ukubakhiphela amanga ke ifule yokuya. Athi sibone la. Ngicela uthule sibali. My brother please. Samkela. Ngicela ube mehlomane ukuthi ukabela akakubona ngazathi ngiyamsola ngathi khona kusolayo la ephakathi Nazonke. Hamba kini. Kupkani. Wo. Ujwayela kabi wena. Ngangalala mama mina. Labo nasiqala akwenzi lokho. Elaba lephimbeli la ila kaba. Umuntu omdala Ela next door. Umuntu omdala ngicela usondele. Hamba kini. Baba sondele. Hamba kini. Baba sondele. Hamba kini. Baba. Ngitshelile akithi. Uzohambe kini. Wathanda. Ngicabanga namadodana kwendaba yakho. Yes, sis. Ngiphumula ekhaya. Nakumela. Hamba kini. Ayithulela amaphoyisa la. Mntanakhe uyamfudume. Ngilethela amaphoyisa la. Ngoqala ngathi I've been saying you since you ndabe ngaka. ngizala. Kodwa ingane yami uyongilethela amaphoyisa la. Hamba kini. Mayibabo. Hamba kini asafuni. Hayi asafuni. Hayi. Akeke. Shwele baba. Kalushwele baba. Hayi hamba kini. Asafuni hayi akeke. Asafuni hayi. Nyeke umba. Please, let this woman. Hamba kini. Hayi. I don't want this woman to. Yes, sis. Hey. Yo. Ngiyasebenza mina sengodweni. Uyalokhu njani? Awenze into yenza. Abantu nyeke sikhona ukusebenza yazi. Yakho. Baba bengicela ukuthi ungabalwisi ngoba akusana order lana sithi siyazama. Asisazi ukuthi sizobani ngoba akusana order. Maka bawazi ukuthi ulo mama lo yaziyenza lezi zinto kumanyela. Bengazi. Cha ngicela ume kancane bhuti angithulale nomfazi kababa so ngicela ungiphe space. Ngiphe ispace ngikhulume nobabakho please. Nakho kwenzile. Ungakhuluma wakho. Ngikhala yakho lasebenza kahle. Hey, layilela la nkosikazi. Ngiyakudiliza. Never. Hayi ngiyakudiliza angisafuni. Mama uthi Angisafuni. Hey. PMD offers comprehensive car insurance that you can trust from as little as 620 rand.
wena abenze lutho umfethu lo umfweni lo uqabalisa abazali Why bawulala no mama? ngeke ngilale nomama mina mama uyangikhulisa Mama uthulele nawe athi yena ayilidli pa. Guys, it's a movie. If you want to watch the full episode, go to Josie Bioscope. The episode is there. Check out the whole episode. I was just reacting to this because I can't react to the whole thing. So yeah, I go by the name The Real Mates. If you're new to this channel, please like, share, subscribe, do the most. Until next time, you already know. Jeez, ain't it happy?